Ya, hayi ngiyathemba niyaphila bafowethu. Cha. Nami ngiyaphila la ngisendleleni ebheke kaNdonga siyaduma. Sengithi la. Ake ngichaze lento. Imishini yami isithi manje umuntu ofuna ukuya emalini ezibhokwe akangilanda endlini ngoba hayi impela hayi yabo lento kulahlekelwa imali uye emalini ezibhokwe ugcina ngempela ungasana mali. Ngenxa yokudlala abantu bethi bayakwazi ukukhipha imali ezibhokwe kanti abakwazi. Gcineke manje ke usuba nezinkinga usuyagula nawe mhlambe uyabo sekukuningi nje. Obungeke udibane nakho uma bungathathwanga abantu bathambani noza imali ezibhokwe. Mana ke ngixoxela indaba. Ngiyangafonelwa insizwa la. Yakwandla ngamandla. Lensizwa kandla ngamandla ihlala ngapha ko Nelspruit. Besithi lensizwa hayi nginodokotela mfowethu enginabo la base Tanzania. Uyabo hayi bayikhipha impela le mali. Sekunezikhawe eziningi la bayikhiphe khona manje bathe bazokwazi ukuthi bekusize bekwazi ukukuthathela nawe kulezi imali zakho onazo. Ngithi mina athi yena hayi nokunjalo nje mfoka mthethwa ake sihlanganise impela cha lensizwa ke besithi cha mthethwa ngifuna ukuthi uzuspend isent ngizokufakela nawo petrol wena okwakho ukuthi nje uyikhokhelela indawo kulala la kuzolalwa khona uyithengele ukudla kodwa upetrol ngizakufakela ngithi hayi ngoba uza nedile emnandi undla ngamandla yikiki ake sihlangana cha sihambeke nodla ngamandla ethi undla ngamandla ke labo dokotela bezike benganayo isho yokuthi imali ikhona. Uma ngenzeka Nyambozi bengicela ukuthi siqale sihambe thina siyobona le mali bese kuma zifonela odokotela sizohlala la sibalinde odokotela mase sibonile imali bazofika bona, you understand, sebezothatha imali. Hayi cha ngithi mina hayi no ayikho inkinga ngoba vele sisonke siyaphantha sisempantweni asamba sihlangane nomfaka Ndla ngamandla ke sihambe siye emgedeni ke ngifike mhlawumbe umfaka Ndla ngamandla nansi imali athi awu cha hayi mfaka mthetho cha ubuqinisile suke sithi unamanga kanti cha ikhona impela imali cha hayi ilungile asifonele odokotela cha futhi engahluphi kuNdla ngamandla ebafonele odokotela sisuke ke thina emgedeni noNdla ngamandla sibuyele kule ndlu kade silele kuyona silinde odokotela bethi laba futhi lothi lishona ilanga sobe sesifikile lapho eDumbe. Ngithi mina hayi ayikho inkinga akujahwe indawo kupholiwe sihlale kuthi ntambama ngo5:30 seqala nje ukuthi liyabo liyamboza seqala kuba mnyama hayi zifone lezi insizwa hayi sesifikile and futhi kungcono ukuthi nje wasifikile siyeni manje ngoba sinayo vele inkinga yokuthi sifike sekuhwalele emalini ezibhoko hayi ayikho inkinga. Hayi kulungileko hlangane ke nale insizwa ke kuthengwe izinto ezithengwayo ke kuthengwe inyama wona kuthengwe na goloko kulungileko kuhanjwe kuyiwe phezulu entabeni. Uyazi ngizokutshela isimanga into engakaze ngayibona. Saba nabo odokotela labathi phela bazinkuzi malanga. Sithe siyafika nje emgedeni ekade ebonile na uNdla ngamandla ukuthi imali ikhona na umgede imali ikhona uyibonile nendlela yakho. Kodwa sithe sifika emgedeni savela safika kunendumezulu yomshado kuyashadwa siyafika la kunendumezulu yomshado kunamabhunu la kunabantu abamnyama kuyashadwa kumnandi kunomcimbi omkhulu. Yes siyafika nathi safika sa enjoy umcimbi. Safesa onje umcimbi nawo lamadoda sabuka umshado kwamnandi sadla saphuza utshwala entabeni lapha. Kwamnandi entabeni ukuphuza utshwala entabeni lapha. Kwamnandi entabeni umshado kuyakikizwa kuyashadwa kumna asiboni nokuthi kushada bani. Kodwa thina sasenjoy ukuthi sisemcimbini kuyaculwa kuyashadwa kumnandi kuyaphuzwa kwenziwa nje hey kungemnandi kanje.
kanti sidlala iy'pokwe badakwa odokotela bedakwa i-whisky. Uma kuqamba kusa zithi inkwengo4 ayikhali mcimbi. Hey izisu abanye sebeyihudele. Odokotela bamanzi umhudo. Akekho ongaguli la isisu. Sekunuka phu. Ngithi ngiyakhomba mina madoda nathi imali akekho sangilalela ukuthi namabhodwe sokuba umuntu usembeka ukuthi ayikeke. Awungase nginyele kangaka. Banyela abantu. Abanye bachamile sihamba nje sishintshana ukuthi awuthi ngene ehlathini nomunye ethi awuthi ngene ehlathini. Sasigulisa iy'poko bahamba bodokotela bengaphethe lutho. Benyile abantu ukuthi yini esasiphakelwa yona etafeni. Angeke ngakutshela ngendlela sasidla ngayo singaphuthi kungemnandi. Sikhohliwe ukuthi sofuna imali senje umshado manje lesuficela. Hey umfowethu manje usakhala namanje ukuthi ayikhona umthetho ayilesisu nami siyakukhipha. Nami siyakukhipha. Hey imali eyipokwe bafowethu hayi ngiyahlonipha mina liyanto. Odokotela ke manje abasakwazi nanokubona ukuthi sidlala iy'pokwe nabo sebeya enjoy badakwe i-whisky benganyile futhi bona ngathi babephuzisa okokrock kakhulu ngathi babephuzisa ujama elikwate ngendlela ababenyenga hey babenyile laba bantu. Asiyekeli imali eyipokwe. Hey ayikhona ayikulokhile. Mlalelo wami ngabe unolwazi mayelana nemali yey'poko wake wahamba wayoyibheka nawe kwenzakalani? Mina sengiqala ukuzwe ngazi ukuthi lento iney'gameko ey'ningi ey'kwenza ukuthi okunye ugcina ungakukholwa okunye ukukholwe uma ngabe ekuchaza-ke umfokamthetho. Kodwa-ke uma ukuthi wake waya emalini yey'poko cha kungangcono uma ngathiwa uyasichazela ukuthi ngempela wahamba watholani laphana noma yini wena wayi-experience laphana njengoba-ke umuntu nomuntu esuke ezoqhamuka nokwakhe okusuke kuhlukile mayelana nemali yey'poko. Mina nawe asihlangana laphana kwi-comment section ngezuvo lakho mayelana nalolu daba. Ungakhohlwa ukusubscribe wenze sure ukuthi uyalayikha ukuze njalo uma sikufaka amavidiyo ube wena uqala uthola notification.